ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha bani ukusuka ku1 kuya ku10? Asinibingelele balandeli bohlanga ngihlezi noqhawe la yabona lensizwa le eke ilande abantu lapha kuhlanga media uma ngabe ukuthi kuno why mina okhulumayo umnatho kagama angibone emehlweni ngiyilungu nje lohlanga media umphakathi emphakathini so namhlanje sine get together into engithanda ngohlanga media ukuthi ziningi izifundo esizitholayo malana nendlela nje yokuphila kwabantu siyathola futhi ukuthi abantu ziningi izinto abawe bazenze ezingekho right kodwa bakuthola ukwelulekwa nje oku right nje kakhulu Nkosi yami episode nje engikhumbulayo yakabusha nje yile la khona ingane nonina step mother bezixabene ukuthi ingane iyona eyibukela phansi step mother okuyinto engajwayelekile ngoba isikhathi esiningi siwe sikhala ngo step mother ukuthi ibona abahluphayo kulokho ingane bezihlupha step mother kodwa ingane ngoba isiqakekile yeza kuhlanga media yasizakala ngoba ikutholele ukuthi ixolelwe uma wayo noma ke zikhona izinto abasazilungisa kodwa ke baxolelene. So ziningi nje zaluleke esizithola la kuhlanga media ingakho ke nami ngihlangene nomphakathi wohlanga media ukuthi ngibe ingxenye futhi ngikhombisa ukuthi cha njengoba ngingaboni nje ngumuntu ongasabi ukuba semphakathini ngumuntu nje futhi okulula futhi kuba semphakathini ngiyabonga. Mina nguBusi kodwa ngidume kwaMambusi Mbatha uMadlamini sila eBlue Lagoon sizohlangana nabaphathi bohlanga media ave ngidle ngijabule ngakho futhi ngiyaqala ukuhlangana nabo ngoba eqaleni angikwazanga ukuphumelela ngoba ngangisebenza uhlanga media ngineminyaka ewu2.5 ngaqala ukulibuka ngathi ngithi chofa nje ungayithela kulona ngayithela kumaqombayo umfana lo wakacenge ezisho ukuthi uyiselesele lentaba ngathi hawu ake ngilalele sesele lentaba thina awu ngalandela lokho into engithanda kakhulu ohlanga media ekugcineni nongabe kuthiwa udaba libe likhulu kangakanani masitayela athi masibuka thina singazi ukuthi kuzokwenzakalani kodwa uThabiso uvola qhamuka lesixazululo futhi mayibothi ngaphezulu kwamandla akhe yavela athi nje balalela hayi ngizame yonke kusemandleni into engithanda ngayo ngoThabiso khona lohlelo 18 and above lolu hlelo lolu abantu asoke beze khona babeka bahlambalaza kodwa yena hayi akakwazi ukuhlambalaza uyazama nje inhlambo kuyimboza noma sebebekile bona bathi phahla kodwa nkosami ubone nje ukuthi leligama liyamsinda ukuthi alikhiphe nje balinjalo so uhlanga media nje I will never ngihlukane nalo futhi nje sekuze ngisho emsebenzini umphathi omaqeqeshwa ngibamba ngibhizi ngibuka lona uhlanga media sebanga kakhulu uhlelo lwakhayo olibonisayo nolusikhulisayo nje futhi ngiyabonga. Ake nibingelele babukeli bohlanga media lokhulumayo uMthembeni wamkhumbuzi abamkhumbuze abangacele ungomunye oadmin lapha egroupini yase KZN eka WhatsApp ngiqale ngibonge nje ukuthi sihlangene namuhla seluze lwafika losuku kade silungiselela suhlela yebo khona ka akubanga lula kodwa nje sibonga ukuthi lube impumelelo njengo admin ngifisa ukukhuluma ngezinto mhlambe ukuthi ipurpose why sila into edala ukuthi sibela ukuthi
networker ukusizakala under uhlanga media njoba nje silana sizocebisana ukuthi i-group yethu ka WhatsApp singayenza kanjani ukuthi ithuthuke eye phambili. Well ke umfethu uThabiso wasikhandela i-group eka WhatsApp inhloso eyokuthi kube khona i-group ka WhatsApp kwakukuthi wabona isidingo sokuthi uma ngabe lapha sikhomenta umuntu akakhomenti kahle ngendlela afisa ngayo waseke sesikhandela ke i-group ka WhatsApp of which singakujabulela ukuthi nabanye bejoyine lama group ka WhatsApp manje kusekhona i-branch yase KZN ehlanganisa zonke indawo zase KZN under iTepeni then kube khona enye yase Gauteng ehlanganisa indawo zase Gauteng. So iyasiza ke kakhulu ke laphana kuningi esikwenzayo uma ngabe kufakwe episode siyakhuluma ngeepisode futhi ke siyasizakala ngoba omunye uthola ukuthi unayo lenkinga othola ukuthi ifakiwe lapha ku-episode ebese gcine sesizakala ethi nami nje ngomunye owasizakala khona inkinga enganginazo uyasiza ukuthi ukwazi ukubhoboka lapha sesifana nabafowethu unosisi laphana unobhuti bakho lapha kuleya group office noma unenkinga uma sikhuluma sakwazi ukuthi sixoxe inkinga ixazululeke ngoba khona abanye abantu othola ukuthi bafinyelela mhlawumbe bazama ukubhala befinyelele umfethu uThabiso uthola ukuthi abakwazi mhlawumbe ilokhuzana zabo mhlawumbe zizephendulwe late mhlawumbe uthola ukuthi into isuke idinga ukuthi umuntu exazululeke manje kodwa uthola ukuthi kodwa uma lapha egroupini once nje wayikhuluma inkinga yakho ngoba sokhuluma nabantu ongabazi kodwa inkinga yakho iyaxazululeka siyasizana ke laphana nje kuba mnandi khona ke ama program esiwaqalile bakwethu ebekade singazali kodwa sesiqala ama program afana nothi if umuntu ezalwa siyakwazi ukushayelana imali nakho lokho kuyasiza uthola ukuthi umuntu lonto le iyamsiza then kuningi kokunye esifisa ukukwenza mhlawumbe njengokuthi nje if umuntu eshonelwa sigcina sisihambelana emakhaya if umuntu eshonelwa kube khona umnikelo esimnikelela wona then umuntu asizakala ayizizwele angayizweli umthwalo ukuthi ushonelwe sifisa ukuthi umuntu azi ukuthi umela egroupini eyohlanga media ka WhatsApp umuntu usuke nabafowabo ikhaya lelana elimnandi elifudumele esingafisa ukuthi wonke umuntu obukele njengamanje nabalandelayo uhlanga media sibe baningi esijoyinayo egroupini lokho kuzosiza kakhulu nawe nje kuzokusiza ukuthi umuntu nenkinga ukwazi ukusizakala. Ngibonge kakhulu. Sanibonani balandeli nababukeli bohlanga media. Siyabingelela kakhulu ngalolu suku oluhle kangaka lokuhlangana sila i-get together eBlue Lagoon. Ngibingelela nobhuti Thabiso Cele esinaye phakathi kwethu. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu kade sililindele lolu suku sililangazelele ukuthi lifike. Uhlanga media luya sifundisa kakhulu nje emphakathini at large. Makungena each and every episode ayikho into ngeke uyithole uyifunde. So ke ubhuti Thabiso siyambonga uNkulunkulu ngaye ngoba ivision le azalwa nayo kunento ke nje esenhlizweni yami ethi awusobuza umvimbe ogcotshiweyo awusobe umvimbe nje umuntu nesiphiwo sakhe azalwa naso awusobe uze usithathe noma ngabe ngaluphi uhlobo uyeke ethi mayengena esezisho athi umbhinyiliki athi umavinjwa nge1000 wake wa interviewer ubhuti Nzuzo wayiveza le ndaba yokuvinjwa nge1000 ukuthi kwakukhona abanye bemvimbela ukuthi angaphumeli. So ke mawuvimba umuntu ogcotshiwe kusuke kufana nokuthi ucindezela ibhola elinomoya ucindezela emanzini awusobuza ukwazi ukuyenza leyo nto. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngevision akayibeke kubhuti Thabiso. Namhlanje sibe nanenhlanhla yokuthi sibone uqhawe khona lama sekufika esethi hayi umfake eqhawe hayi amfake ngempela angene. So siyabonga kakhulu sijabulile kumnandi ku red iBlue Lagoon
ayisijabulile kakhulu. Siyafisa nabanye basijoyine ku WhatsApp group nje bese ke wabeka noBhuti uMthembeni ukuthi siyacela abantu bajoyine na ku WhatsApp group ila sixoxa khona kakhulu ngama episode ngoba ku YouTube asibi nasi isikhathi isokuthi sicommente ngendlela esingakhuluma ngayo uma ngabe sesikhuluma ku WhatsApp. Siyabamema ke bonke abantu Nkosi yami naluhlanga media nokulikhulekela ke nje lecebo lika Bhuti Thabiso cause lento enhle esiyibona kuye njoba ukwaza uNkulunkulu amsebenzisa ukuthi umuntu alikhipha iqiniso noma ngabe ubelikhuni kangakanani kodwa egcineni uNkulunkulu uyamsebenzisa uBhuti Thabiso ukuthi lowo muntu agcine elikhipha iqiniso athe likhipha futhi angazahluleli aphume naye esenokuthi asizakale. Kusho ukuthi ngamanye amagama uBhuti Thabiso futhi uyakhanselisha ngalesi sikhathi esiza. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani balandeli bohlanga media. Bafake iqhawe. Awungena ndoda. Ya ndoda, basizwe. Ayi sesikuzwileke ukukhuluma kwakho konke. Kodwa ke kuleli hlelo nje inqubo yakho neyithi uzinika bani kusuka ku1 kuya ku10 ukuthembeka kwakho uthembeke kangakanani kubangani bakho nakomakhelwane bakho uyinika bani from ku1 kuya ku10 sezoza ngawe ke ndoda. Mina ngoNcamisile Tembe uhlala kaMashi. Uthabela kade ngamahle ngine3 years ngimazi. Kama ngamazi saphathela uhlelo manje ephathi uWhyme and inhlelo zakhe zasifundisa zonke izinto engene yasifundisa. Nalapho ugcine sekuphume isixazululo yazi uxazulula abantu noma bexabene yazi baxazulula. Siyabona ukuthi asihlanganise nje sazana. Kuba nathi nje maduzane nje seyegole sobonya ezinye izimember zohlanga media. Siyabonga. Aqumbi selesele lentaba umadoda uMr Xebu. Hayi ngibingelela abalandeli nje obehlanga media. Akukho okuningi engizokusho mina. Ngizocela nje ukuthi aboma ungena lapha ku YouTube. Yaboma uscrolla lapha phezulu ubona nje uhlanga media. Uzungadluli uyibambe. Ungene lapha yakuhlanga media. Mase ungenile ungakhohlwa ukulike ucomment hey mase uyashare awukobe nje ungisizile. Siyanithanda ababukeli bohlanga media siyacela nje nisijoyine siyathanda lwanda uhlanga media liphakame liye phezulu siyabonga. Sanibonani balandeli nababukeli bohlanga media igama lami nguSilindile wakandebele ngisuka eNewlands. Ngithe namhlanje ake ngizohlanganyela nabo abantu behlanga media ngijwayele ukuthi ngibone nje ama episode abo edlula ethi nje pheshe ngibona ukuthi abantu abaningi bayasizakala ngama programs zabo nemfundiso zabo nakho konke abasuke besiza abantu ngakho. So nje ngathi nje angaliluzi leli thuba leli elivelayo ukuthi ngizohlangana ngibone nanoBhuti Thabiso njalo kumbonela ku TikTok ngima video nje ngimbone live silive blula kuni nje kubonga kumnandi kuhle kunjeya siyajabula siyacela ukuthi nisupport lande libe likhulu nje ngoba abantu bayasizakala siyabonga.
ababukele emakhaya igama lami nguThabiso Kacele uqumba amaqumba nalaqumba iselesele sila eLokhuzeni sila eBlue Lagoon sizohlangana nje nabalandeli bohlanga media abantu abalithandayo uhlanga sasisifakile isimemezelo nokho nakhona ku YouTube ukuthi abantu mabasondele sikwazi ukubonana sikwazi ukuthi sibe singene nase groupini we understand khona sokwazi ukuthi sicomment ngama episode ngoba kubonakala sengazi ukuthi abantu abakhulisa ngendlela ezisimangaliso siyabonga kakhulu abantu abathanda uhlanga siyafisa futhi ukuthi engathi bengaqhubeka belithande siyafisa futhi ukuthi bengaqhubeka besibuke sike saba nenkinga kuhlanga media ke ngiyazi abantu abaningi bayazi ukuthi sike sawelela ngale kwi-18 and above but manje sibuyile futhi sikhona la kuhlanga media siyafisa abaqhubeka abantu bayibukele 18 and above siyafisa abantu baqhubeka balibukele uhlanga media ngokubili kungokwakwethu ngicabanga ukuthi ke nizoqhubeka futhi nibukele kunohlelo olusha lapha yali eli hostwa uNzuzo elibizwa ngokuthi akubanga lula siyacela futhi nilibukele lapha ku-18 and above kodwa iWhyMini iyaqhubeka yona noma kanjani izohlezi ikhona izohlezi futhi itholakala lapha ya kulokhuzane kuhlanga media khona futhi nohlelo engizoliqala futhi mina kuhlanga media ngekudala ngicabanga ukuthi emavikini ambalwa azayo kunohlelo ngicabanga ukuthi futhi nalo lizobakhulisa kakhulu abantu elizoqalwa yimina lizobe lihostwa yimina futhi kodwa hayi iWhyMini olunye iWhyMini uthi yaphela izohlezi ikhona yona kodwa khona olunye uhlelo futhi esiza nalo elihluke kakhulu nengicabanga ukuthi abantu lizobakhulisa futhi kakhulu noma ngizobe ngilihosta ngizovela nje kodwa kube yilona kakhulu uhlelo nabantu balo kodwa mina ngiyavela nje ngicabanga ukuthi futhi abantu lizobakhulisa kakhulu nalelo hlelo asikhulumeli ke ziko ngoba kunabantu abathaze becuthile la becuthile befuna ukutshontsha abahamba osebenza kuma channel abo so asikwazi ukuyikhulumela eziko abanye banama channel nje abasebenzi ngoba ama ideas awekho so asikwazi ukuthatha i-idea ethu sidayise ngayo sikweletise ngayo siyabonga Mpambana nabo Hayi khona manje yeah no siyabonga kakhulu siyabonga ukuthi nje sikubonge butami soyixoxobisa nje ivume yo inasihibanyana kodwa sikhona buthabiso sikhona mfethu bose sibami boma bami sikwazi baba mfowethu mina dadewethu omncane siyabonga kakhulu siyabonga ukuthi usuku libe impumelelo iloko nje okubalekile siyabonga kakhulu nangokuzayo futhi makwenzeka siphinde futhi sibe khona nabe kade bengekho mhlawumbe bazobe bekhona ngalelo la uyabona babe sebebonile siyathemba siyabonga kakhulu yebo